Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo sikhathazekile ngobugebengu kulesifundazwe. Uvelilo solwa ngokubulala nokuzama ukubulala. Kanti NFP ithi ke yakha umkhanya ngolwemeya yaseDumbe. Izindaba ze1KZN TV uzifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Isilume Suzulu kaZwelithini usenxuse ukuba kusheshiswe isithangami sokubhunga ngezindaba zokulwa nobugebengu kulesifundazwe saKwaZulu-Natal. Isilo sisho kanje ngesikhathi sethula inkulumo yaso sivula isishayamathetho sesifundazwe ngokohlelo lomthetho wendabuko. Kokunye ke esigxile kukona ukubulawa kwezinduna kanye namakhosi sathi kumele sinqandwe lesihlava. Isilo Suzulu kaZwelithini uvule ngokusemthethweni isishayamathetho sesifundazwe kwaZulu-Natal. Elawula umthetho sisekelo wezendabuko kanti kwinkulumo yakhe ugxile kakhulu kwisihlava sokubulawa kwamakhosi kanye nezinduna kulesifundazwe. Madam Speaker, after 30 years of our democracy, South Africa has evolved thus. This is evidenced by the profile of leaders who are members of this august house. Who knew that one day that the descendants of the oppressed would be leaders of this legislature? Who knew that one day black women, members of this legislature and others, leaders herefore, were observing all of this because of our wonderful democracy which we enjoy. Undunankulu wesifundazwe kaZulu-Natal uThami Ntuli uyamkelile inkulumo kaBayede. Your Majesty, you play an important role in the life of our nation. And the citizen of KwaZulu-Natal, His Majesty is the symbol of peace, love, respect, unity and development. That is why we are always delighted when His Majesty is in our midst at all times. At the heart of it is a demonstration of mutual respect for the institution of national leadership and the legislature and government. Silo Samabandla were always encouraged by His Majesty's wise counsel. As a collective of legislatures, we will strive to diligently and expeditiously respond to the guidance of His Majesty, not merely by words, but by deeds. Kanti amaqembu aphikisayo esishayamathetho kwaZulu-Natal aphawulile ngenkulumo yangangezi lakhe. Kwi-Crime Summit in the main fanele sizithole ukuthi yini njengenza umuntu ophilayo avela abulala omunye umuntu ngale kwesizathu noma avela adlwengule engakwazi ukuthi ayokhulumisana nomuntu akwazi zonke ke lezo zinto kodwa ikuyovela nakhona ukuthi izinga longasebenzi kwabantu kuyisimo efanele sisilungise sonke kumnotho wethu uyaziza sifuna ukuthi KwaZulu-Natal ibe construction site uma nje uhamba ngabe entshonalanga ngabe empumalanga ngabe uyenhla nayo KwaZulu-Natal ufike nje kwakhiwa imigwaqo kwakhiwa izindlu kwakhiwa izimboni zikwazi ukubuyisela ngoba sifuna sisithakasela isimo sokuthi intsha ifuna amathuba omsebenzi phecelezi into esithi skills revolution wonke umuntu sifuna ukumbona esebenzisa ikhono so sibize ikhwele lihle uhlanga lomhlabathi siyasabela ka siuhulumeni thinte amaphuzu abaleke kakhulu udlame lukhona la kusifundazwe ayabulawa amakhosi amakhansela ayabulawa so into njenge legislator ekumele sisukumele ngempela so ukuthi ukuthintile sizizwe sijabulile njenge Democratic Alliance. The political killings, the killings of our traditional leadership in the province of KwaZulu-Natal has since gone out of hand. We are really excited on what the King has also suggested on having a provincial dialogue and a summit, inviting all the critical stakeholders who can play a meaningful role on ensuring that we arrest this pandemic that has since found the life of its own in the province of KwaZulu-Natal. Really, we cannot fold our arms and look back. We really welcome the good speech, profound, precise, straight to the point from the Premier, from His Majesty the King. Into emnandi ngesilo ukuthi sikhuluma inhliziyo zabantu. One point engilibambe kakhulu ngengifisa ukuthi ngigxile kulona ile lokuthi ukhuluma ngeissue crime. iKwaZulu-Natal iyalida ngecrime and wancoma nanokuthi uGerald Mkhwanazi kuningi akwenzayo
ukulwa necrime kwaZulu Natal. I think that is important ngoba abantu abaningi kwaZulu Natal sebesaba ngisho nokunyakaza ngoba yazi ukuthi izinga lobugebengu liphezulu. So sidinga sikwehlise lokho, and I was even saying kuma members legislature ukuthi kule issue ye crime komele sisebenzisane sonke so ukwenza isiqinisekiso ukuthi abantu bakwaZulu Natal baphephile ngoba abaphephile nje basikhuluma. And ngiyafisa ukuthi sazi ukuthi thina njengomkhonto wesizwe siyasamukela isilo sakwaZulu Natal nangendlela esiphethe ngayo sisibona ngaso isenza izinto. Kuzothi ke kusasa ngolesibili undunankulu uThami Ntuli avule ngokusemthethweni ishamthetho ngokohlelo lwahulumeni. Ezindabeni za1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Uvele kafishane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe umfana oneminyaka eyi-17 osolwa ngokuzama ukudlwengula ingane eneminyaka eyi-6 waphinda wayishaya ngembokode ekhanda wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Lo msolo ongeke adalulwe ngenxa yeminyaka yakhe waphinda wavuma icala lokubulala uSinethemba Sibiya oyeneminyaka eyi-9 ngesikhathi ebulawa. Watholwa ke isidumbu sakhe sesiqala ukonakala futhi sicwiyiwe. Uphinde wabingelela iMantshi yaseMzumbe umfana oneminyaka eyi-17 wasolwa ngokuzama ukudlwengula ingane eneminyaka eyi-6 wayishaya ngembokode ekhanda wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Lo msolwa waphinde wavuma icala lokubulala uSinethemba Sibiya owayeneminyaka eyi-9. Isidumbu sakhe satholwa sesiqala ukonakala, amathumbu engaphandle futhi edlwenguliwe. Kanti umsolwa kuthiwa walivuma leli cala wakhomba lapho embulalele khona umntwana. Ugogo kaSinethemba uthi kubazwisa ubuhlungu ungakwazi ukumbona umsolo ngoba bayafisa ukumazi. Sinethemba waphuma mhla ka-14 esikoleni njengokujwayelekile wangabuya. Yasafuna nje kakhulu nale etholakele khona amaphoyisa ahamba nezinja engekho. Ngelanga lakhe nje angabuyanga ngale esikoleni. Watholakala mhla 22 uSinethemba isimo sakhe nje sasingasasihle ngoba esethathiwe imoto lethatha imizimba sesiye emakhazeni koMbheka nje wayesonakele engasabonakali kwakona. Kusihlukumeza kakhulu simndeni lemibili ukuthi umfana singavezelwa yena nje ubuso ngoba simazi kwayena thina. Iqhubha uthi akufisayo ukuthi umsolwa adilikelwe yijele ngoba ubazisa obukhulu ubuhlungu. Sifisa ukuthi egcineni simbone umfana kodwa ke bathembisile ukuthi umfana ngo-October uzobe uqedwe 17 so uqedwe 18 sizokwazi ukumbona mase kuqulwa icala. Mina ngifisa umfana adilikelwe ijele nje ngoba kusho ukuthi uma ephuma usozoqhubeka nalento yakhe ukubulala ingane zethu zingenzanga lutho. Usihlalo weWomen of Umthwalume uthi beneme ngendlela amaphoyisa lisingethe ngakhona udaba. Siphumile ngobuningi bethu ukuzolwisana nokuhlukunyezwa kwengane. Siphume ngecala likamntwana lo oneminyaka ewu-17 owatholwa enamacala amabili okubulala ingane kaSibiya nelokuzama ukudlwengula ingane kaMaphanga. Siwumphakathi ke ngingasho mina ngithi sisaneme ngoba phela indlela amaphoyisa ahandlisha ngayo sibona i-rights. And okunye engithanda ukudlulisa emphakathini ukuthi we need to understand ama rules abekiwe nje emhlabeni eSouth Africa since umntwana lo suspect minor eneminyaka ewu-16 kunezikhalazo zokuthi abantu abakwazi ungena enkantolo of which kumele vele umphakathi ungakwazi ungena enkantolo ngoba usamncane. Ube senxusa ukungabhebhethekiswa kodlame. As much as sifuna iqiniso kodwa futhi sigweme ukuthi sibhebhezele udlame ngoba kahle phela asime nje emphakathini silwela amalungelo abantu nawo amalungelo abantu abonile kumele siwahloniphe and futhi kumele siqaphele ukuthi kungathi kulungiswa into eyonakele siphinde futhi thina senze into iqhubekele phambili. Umsolwa uzophinda abuyele kule nkantolo mhla zi-5 kwezokuthwasa. Lo mbiko benwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo eMzumbe.
Iqembu le-NFP lithi lizolinda abomthetho benza umsebenzi wabo ngodaba lwezinsolo ezithinta usihlalo kazwelonke uSibusiso Mkhabela zokukhomba umshayeli wetekisi ngesibhamu ngoba kubangwa umzila eBilanyoni eDumbe. Iziko lezindaba lithinta-ke uMkhabela uzichithile lezi zinsolo. Leli qembu lithi kwamanje azikho izinyathelo ezothathela uMkhabela. Ngicabanga ukuthi okwamanje kusezinsolo ezisabhekiswe Mkhabela, our deputy, our mayor eDumbe. Into esizoyenza njengeqembu ukuthi will allow ama-law enforcement agencies to deal with the matter up until something tangible ithweke iqembu lingangenelela libuka ukuthi iziphi inyathelo elingayithatha. For now ngeke sirule out inhlese zepolitiki ekutheni zingcolisa uMkhabela, ngeke sirule out ukuthi ukwenze noma akakwenzanga lokho okubekwa abezindaba. Esakulindele ubufakazi obuqinile nento engamthinta ngqo, then ke iqembu emva kwalokho ke sengabuka ukuthi iziphi inyathelo elingayithatha. Ethinta uMkhabela usichithile izinsolo ebhekiswe kuyena. Mina ngangidlula bengiye emncwabeni kahle kahle sisi. Into ebuhlungu nje manje ukuthi lento isishintshwa ngoba isingena ipolitiki kakhulu phakathi. Uyayibona abantu sebeyeka iqiniso, bayeka into eyiqiniso bafuna amanga. Mina njengomeya nje angikwazi esiqibileleni ukwenza into ekanjalo, kodwa wami umsebenzi okudala ukuthula ukuthi ube khona, and lento yenzeka ubufakazi bakhona yaze yayoxazululeka epolice station. Lapho futhi epolice station ngacela ixazululwe, ngahamba ngaphikelela emncwabeni ngoba nganginomncwabo sengilate kakhulu. Mina ngalamula nje kuphela. Uyabona nje akasho yena lo ngoba ukhuliswe yimi lo mfana, akazi ukuthi ingane ukuthi ngingamkhomba nje ngesibhamu sekwenze njani. Ngigqoke kahle kanje yana ngalela la. Amaphoyisa esifundazwe athi likhona icala lezinsolo lokukhomba ngesibhamu eliphenywa amaphoyisa asePaul Petersburg. Police in Paul Petersburg are investigating a case of pointing of a firearm following an incident in which a man was allegedly pointed with a firearm by suspects known to him when it was his turn to load passengers in his taxi at Bilanyoni on 27 July this year. Usihlalo weSantaco eZululand Mnumzana uZwane utho kwamanje alukho ulwazi olusafike kubona kodwa bazolandelela. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261. Ake siphinde futhi sihlabe nanali ikhefu siyabuya nezinye. Asibingelele siphinde sikwamkeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Isilo sikhathazekile ngobugebengu kulesifundazwe. Uvelilo solwa ngokubulala nokuzama ukubulala. Kanti NFP ithi-ke yakha umkhanya ngolwemeya yaseDumbe. Imeya kamasipala iNkandla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMbhekiseni Biyela isingathe imbizo yamadoda ngenhloso yokuzama ukukhuluma ngezinto ezithinta amadoda. Kwezinye zezinto imeya ekhulume ngazo isihlava esibonakala silokhu siqhubeke njalo sokubulawa kwabantu besifazane. Njengoba kugoqwa inyanga kaNtulikazi nokuyinyanga yamadoda, umasipala waseNkandla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usingathe imbizo yamadoda eThalaneni. Imeya umasipala ihlabi ikhwela lokuba kuvikelwe abantu besifazane, kanti imeya iphinde yagxeka kakhulu uphuzo oludakayo kwabesilisa. Igameko nje sikade sikuzona njengamanje kule disaster la eNkandla idalwa abantu besilisa. Imizi yabantu ishile iphelile abantu besilisa. Akubona abantu besifazane bebeshisa lemlilo, kodwa abantu besilisa bephuzile lobutshwala okuthiwa ziqatha obuphuzwa ebusuku. So we are saying thina abantu besilisa, let's be responsible, sithanda abantu besifazane, sibahloniphe, sibavikele, izwe lethu liyoba sesimene esikahle. Kanjalo nalowo suka kwinhlangano engenza inzuzo neqhuquzela ukudla ngendlela efanele, umnqobi khoza weJual Life Health uqhuquzela ukuthi kubalekile ukuthi abantu besilisa badle ngendlela efanele ukugwema izifo. Uma sikhuluma ngendaba yamadoda noma ngenyanga yabantu besilisa, siye encourage ukuthi umuntu wesilisa bokukhona into akafundiswa yona ukuthi ngomzimba kufanele enakela akasukume ngoba amakhaya asela wana muntu bayahamba qala abantu besilisa because abayinaka zempilo. Ikakhulukazi lesikhuluma ngayo ukudla ukuthi sidla kanjani. Kubalekile lokho ngoba
izifo eziningi lapho 90% wezifo ekhona o diabetes o sugar ama cancer kulapha eplatini. Unfortunately amadoda awayiphekeli wona phela besifazane. Ingakho sisithi masifundisa amadoda ukuthi indaba njengalezi awayisukumela ngisho udaba lifika nomama ekhaya angambuza ukuthi uthatha block ngoba ikakhulukazi ibona abathatha indaba ngoba ibona abaphethe amabhodo. Induna yesigodi saseNgwegweni ngaphandle kwenkosi akaKhanyile uSiphelele uveze ukuthi kubalekile ukuba nalezi imbizo ezifana nalezi kanti induna iphinde yaveza ukuthi kubalekile nokukhuluma nabafana besebancane ukuze bakhule beqotho. Izimo nje sibhekene nazo namhlanje ayilungile ngoba sibona abantu bebulala abantu besifazane, abantu behlukumeza izingane okungamukeleki neze kodwa ke sithi ke namhlanje sifisa ukuthi onke amadoda la athe aphume akhekile ebuyele kuloya line wakudala ukuyiphatha kahle nokwazi ukuthi makhulunywa ngendoda kukhulunywa ngani. Siyafisa ukuthi impela lokhu okwenzeka kungagcini namhlanje nathi la siwubuholi bendabuko sisale siqhubeka futhi qhubeka njalo ukuthi kuhambe kahle nje. Amadoda abonakala ephume ngobuningi bawo ukuzothamela lo mcimbi obunesikhulumi ezahlukene. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eNkandla. Umsunguli wenhlangano ithuba agribusiness uThabani Ngubane uthi baphume umkhankaso okuhambela izikole begqugquzela ukutshala. uNgubane uthi umkhankaso wabo we1 School 1 Garden ufundisa abantwana ngokubaleka kokutshala besebenzisa izindlela zakudala bengasebenzisi izikhuthazi. Uhlelo 1 School 1 Garden eliqhutshwa ithuba agribusiness lokuhambela izikole ezahlukene lukhuthaza ukutshala kusetshenziswa indlela yakudala ngaphandle kokuthi kusetshenziswe izikhuthazi ezifana nomanyolo nokunye. I-movement leyo initiative ebaleke kakhulu emphakathini ikakhulu ezikoleni kubantwana abasebancane ngoba ifundisa kakhulu kumntwana ukubaleka kokutshala nanokudla ukuthi kuqhamuka kuphi. So asigcinike ngokukhuluma kodwa ithuba agribusiness liyangena ensimini nabafundi libafundise indlela eziningi zokutshala esibiza ezinye zazo ama innovative agriculture, smart agriculture okuyiyona into engicabanga ukuthi iba semgangathweni kakhulu ukukhombisa lezi indlela lezi ezihlukile ngokuthi abanye abantu bazi nje ukuthi ukutshala ukuthi utshala emhlabathini kuphela kodwa thina as ithuba agribusiness 1 School 1 Garden siqhamuka neindlela eziningi zokutshala ukusebenzisa o2 liter amasaka ukutshala kumathayi ukutshala nje ezintweni eziningi ikakhulu okunye futhi okusizayo kakhulu ukureduce into ye recycling ukuthi ezinye zezinto zingayi kugcwala lapha elandfill sites kodwa sisebenzise ukutshala kuzo. Akhona ama organization amanye esebenzisana nawo as organization njengayo nje umfethu Mpendulo we raising adult boys ekuthenini sibafundise nabafana nezingane nje esencane ukuthi ukudla okunomsoco okudla okunempilo ukutshala kanjani okubizwa ke kakhulu kwaziwe ngeorganic farming usebenzisa imvunda yemvelo ukutshala lokho kudla lokho ukudla okunomsoco. So njengokusebenzisa utshani mase utshalile ukwazi ukuthi umboze ngabo ensimini yakho ukwazi ukukhanda imvundi naye ngezinye ke izinto futhi ezisizayo kakhulu emvelweni ukukhulisa ukudla kuzokwazi ukuthi kube nomsoco. Inhlangano i-Raising Young Adult Boys ibiyingxenye yalolu hlelo njengoba nayo isiqalile ukufundisa abafana abancane ukutshala kanye nokunakekela izingadi njengengxenye yoqeqesho abaluthola kwi-camp abafana lapho besuke befundiswa ngendlela yokusiphatha. As i-Raising Young Adult Boys Camp sesiqalile i-program of introducing boys into farming. Thina sipromoter i-1 home 1 garden. Siya ngama weekend njalo siba nabo bonke abafana abahamba i-camp yesu siba nabo ngama Saturday alabo abahlala ngasemakhaya siba nabo ama Saturday la khona sibafundisa khona ukutshala sibafundisa ngalendlela le okuthiwa i-organic farming la khona sitshala khona using umlotha sebenzisa umquba ngaba owenkomo owembuzi kungaba oweyinkukhu bese kuba utshani ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi uma ukuthi usutshalile bese and then indawo oyitshale kuyona bese uyayicover ngotshani
ukuze ingakwazi ukuthi ibe expose elangeni noma futhi ikwazi ukuthi ibambe futhi umsokama. Lezi izindaba zo1 KZN TV ngingoSamukeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Ake siphinde futhi sihlabe nanali ikhefu siyabuya nezinye. Asibingelele siphinde sikwamukeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Isilo sikhathazekile ngobugebengu kulesifundazwe. Uvelilo solwa ngokubulala nokuzama ukubulala. Kanti NFP ithi-ke yakha umkhanya ngolwemeya yaseDumbe. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli u-18.35 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.85 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.08 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona lingu-$2,390.62 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$79.78 umphongolo. Ake sibheke ngosini zemidlalo. Umongameli weqembu lamaZulu FC uSandile Zungu uthi umqhudelwane weKZN Premiers Cup ebisondini ngempela sonto ikwazile ukubanika ithuba lokubona ukuthi iqembu lixega kuphi bese beyalungisa. uZungu usho kanjena ngesikhathi leli qembu lithula ke abaxhasi nabadlali abasha eThekwini. Iqembu lekaNkotheni amaZulu FC lethula abaxhasi abasha Amandla Mobile nejezi elisha ceke elibizwa ngeSagila eThekwini kwaZulu Natal. Umphathi waleli qembu uSandile Zungu uthi sebekulungele ukuqala kwesizini entsha kanti umnyango wezemidlalo kulesifundazwe usunxusa ukuba kwesekwe leli qembu. Uzokhumbula ukuthi uSuthu Mabheshankona belisondini kulempela sonto siyodlala kwePremiers Cup. Sithokozele leyo mdlalo. Nakuba singaphumelelanga kodwa sithokozele leyo mdlalo sabona ukuthi na ukufuna silungisa khona labadlali esibatholile abasha bafitha kanjani kwisystem yethu. Namhlanje masibuya beso kwethula abadlali esibasayinile kule season esiyakuyona 2024-2025. Beso kwethula ijezi elisha esebedlala ngalo esiliqamba ukuthi Sagila. Ngesagila siyophohloza amakhanda amadoda ekhaya nasezweni. Bese kwethula futhi abaxhasi abasha beqembu uSuthu Mabheshankona. Kube impumelelo enhle ngendlela eyisimangaliso. Bawukhona ngisho noNgqongqoshe umhlonishwa umuntu omuhle uKhawula sports and recreation la KwaZulu Natal. Let us fill up the stadiums. The 12th man on the field is very, very important. When the boys are playing and they can see that they've got support in the stands, it encourages them. So as my department is there to support, we are going to be focusing on what can we do to ensure that Dlamini we fill up the stadiums. Whenever Usuthu is playing, whenever our teams are playing, not just the big games, not Usuthu and Chiefs, not Usuthu and Paris, not Usuthu and Sundowns, all the games, what do we do to ensure that the stadiums are full and we are the 12th man so that the boys can see that the province is behind them. Keep it up, Kwabeni sponsors. Please keep on sponsoring our teams. I don't like it that when the season is about to start, Kaizer Chiefs is in Turkey, Pirates is in Spain, Sundowns is in Austria, but Usuthu is here. Leli qembu liphinde lethula nabadlali abasha nokuyinto ethakaselwe kakhulu ngabalandeli boSuthu oluMabheshankone ekaNkotheni. Ngibonge nje kubona bonke abakwazile ukuthi begcine bekunikeza lethuba and ngiyathembisa ukuthi ngizolibamba ngesandla sombili ngizohlonipha nomsebenzi ngiqhubeke ngisebenze kanzima njengoba bengenza. Njengabalandeli bamaZulu usuku namhlanje lusuku osilujabulele kakhulu. Sizolontsha ijezi elisha njengoba ubona nje ngiligqokile Amandla leli linye kodwa Sagila kahle kahle indlela elibizwa ngayo this season. So sizobheka uzolontsha kuzo introduce nabadlali abasha nje basibabone de bekhona stage. Sijabulele kakhulu ngoba ngesizini edlule noma bebekhona abadlali kodwa kulokho sibone ngathi kunabadlali abanohlonze kakhulu. Sibona umbhobho kade kudlala lapho Lundi sawabona amagalelo akhe siyabona ukuthi khona la kuyakhona. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuphilana kaMzimba uyidelele ofakazana kaCebekhulu eThekwini. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu esingalindeleka.
Zulu Mnyama undlela zimhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.